Abanye othishanhloko KwaZulu-Natal bayile ukuyovula izikole ukuyokwamukela impahla zokuyivikela. Lokhu ukulungiselela ukuvula izikole mhlalulunye kwezokwethwasa. Ezikoleni eziningi ayizange ifike impahla bekukhona abazali abekade bekhuculula amagumbi okufundela. I can confirm that the province has procured enough PPEs for all the schools for the period of 6 months. Lesi sithembiso esenziwa iziphathimandla zomnyango wemfundo. Othishanhloko bekumele babe sesikolweni ukuze makulethwa izinto zokuvikela bavule. Kodwa akumanga njalo ezikoleni eziningi ezivakashelwe iSABC News eThekwini kanye naseMbumbulu namuhla. Lapha kusesobona khona high school kulethwe amabhodlela ambalwa ezihlanzi kanye nezifonyo. Abazali bahlanza isikole kodwa bakhathazekile ngokuphepha kwezingane. Othisha abangu-26 kulindeleke ukuthi babuyele esikoleni ngoLwesine kanye nabafundi abangu-60 makuqala inyanga ezayo. Kodwa abazali bakhathazeke kakhulu ngempilo kanye nokuphepha kwawonke umuntu okulesikole. Kwamahloni kumina ukuthi i-department isinike the shortest period yokwenza le inhlelo while izinto zonke okufanele basiprovide ngazo bengakazilethe esikoleni. Abazali esidingo Combined Primary School sebethathe isinqumo sokuthenga okokuhlanza kanye nama-gloves. Balungiselela ukubuya kwabafundi baka grade 7 abangu-195 kanye nothisha abangu-39. Manje bazohlukaniswa emaklasini ayi-10. Kodwa sithe asingalindi department asiyithengele thina njengesikole. Njengamanje khona ama-gloves ngaphakathi esikoleni, nesanitizer khona ngaphakathi esikoleni, nomsebenzi uyaqhubeka ngaphakathi. Amalungiselelo okuvulwa kwezikolo ayaqhubeka ukuze abafundi bakamatikuletsheni kanye nabaka grade 7 bafike sekulungisiwe. Londi Khadebe, SABC News eThekwini.